Ngithi angithathe ithuba ngibonge kakhulu. Kukhona engithe ngizama ukuya ebuhleni, ngase ngimbuze ukuthi-ke ngizokhokha malini ukuze ngiye ebuhleni. Wathi hhayi, sizohamba nje ngeke ukhokhe lutho. Eyibo, ngathuka ngoba phela imoto ayihambi ngeNkosi ikubusise. Sahamba safika ebuhleni. Into eyenzakalile, bengingako-recover from uhambo lwakwaBhiyabezayo, bengisakhathele kakhulu. So nga-oversleep on Friday. Ngangakwazi ukuthi ngiphekele isabatha ngoba angiganiwe phela, yonke into ngiyazenzela. So uma ngifika-ke esabatheni lasekuseni ngiyasabatha, then amandla ayangiphelela nje ngeze ngilambile between isabatha lasekuseni nelasemini. Uma ngilambile kanjalo sengithi othi ngiyohlala phansi kwesihlahla, ngithi ukubuyisa amandla ngingashiswa ilanga ngoba uma ngishiswa ilanga like kwenza ngibe dizzy more ngoba ngidlile. Ngithe sengihleli phansi kwesihlahla, kwase kuqhamuka omunye umkhulu nje. Futhi bengihleli esicephini esishiwo umuntu engingasazi nokuthi esaba lapha. Waqhamuka umkhulu, ngithi ngiyamgudlukela ngitshela isicephu sakhe. Uthi hhayi, naye akusona isicephu sakhe lesi. Uma efika lo mkhulu lo, ufika nje ubeka uvula isitsha sakhe. Sengiyihlalele nje, uyangitshela ukuthi-ke yini la iphethe. Ngiyayibuka le nto le, ngithi hawu uphethe isinkwa kuwumhlangano. Uthi hhayi, akusona isinkwa, into ayikho, ayinawo-baking powder, but ibukeka nje inhle leya nto leya. Inane-butter in between, then ngathi nokuba yewani, ngathi isinkwa kodwa akusona isinkwa. Wayeseyihlephula le nto lo mkhulu le nto le. Ngithi futhi uma yihlephula nje uyabona ukuthi hhayi nayo inawo-baking powder. Useyithatha ngezandla zakhe uyanginikeza uthi angidle. Uma enginikeza kwangafika ukuthi nginyanga ngithi ama-germs hayi ngeke mkhulu. Ngase ngiyamukela-ke ngayidla le nto, ngayidla. Phinde wathi angithathe, sagcina nje sesidla naye umkhulu, sidla nje isitsheni esisodwa naye umkhulu. Mase-ke ngimbuza kumkhulu ukuthi sengihamba-ke nje sengine-energy, sengithi hhayi othi ngiye konikela ngoba la ngibusamude, othi ngiyonikela uma sengilinde inkonzo yasemini. Usengivezele i-ID yakhe lo mkhulu lo, uthi igama sengilikhohliwe kodwa isibongo besibhala ukuthi Shembe. Masibhala ukuthi Shembe isibongo, ngithi hhayi, uthi ubaba omncane weNkosi yamaNazaretha. Manje ngithi angibonge kuNhlanzi, noma ngingasamazi-ke ngoba angijwayelene nabantu bakwaShembe kangako. Ngithi angibonge Nhlanzi nje ngomusa angehlisele wona. Lama-drone shots eniwabonayo mhlawumbe bengeke ngisawashutha nje kube uNhlanzi akangiphanga lesiya simayo sakhe. Ngithi angibonge nje kakhulu. Uthe uma kuphuma isabatha futhi bese nje ngine-energy kodwa sengizwa ukuthi okay, because it was ukubamba umoya. Kwase kwafika iy'nsizwa nje, ngihlangana ney'nsizwa. Ngithe ngihleli phansi ethabatheni ngoba bengihleli ngaphandle, yabo, ithempeli bese ligcwele. Iy'nsizwa lezi zale group le kubizwa ngokuthi Ayibenge, zase za-ofarisha ukungisa nje ebhusha kababa. Anombhusha kamama noma ekababa. Zafike zathenga inyama, sadla.